ukhona ophethe usindiso lwakho, ukhona ophethe imisebenzi yamandla. Uyafunwa ke lo ongaphakathi oyipassport yasezulwini akanankinga uyihlalele ngapha. Kodwa lo ozosebenza imisebenzi yamandla aphinde asebenze ngawo uyafunwa ke ya uyamfuna ke lo ozokwenza imali ezobonwa ngamehlo hambe umfundo. Glory to Jesus. uNkulunkulu wethu uphendula ngomlilo. And uNkulunkulu wethu kulethe insuku uzophendula nangokunyakaza. Yabona kuthiwa abantu besakhuleka indawo ababethandaza kuyo yanyakaza. Ya kune shaking enkulu ezodalwa ukuthi siyathandaza. Kuzomdumo wezulu nokudlala kwembala. Niyezwa yini? Sifuna uNkulunkulu ozokwenza abantu bathi hayibo. Hayi kade ngangikholwa kodwa ngazi ngibondisha. Hayi besithathela kancane into abazalwane. Bazalwane uNkulunkulu uzosiveza kubo bonke abantu naba opposite. Yayibo yizwe opposition inganani. Ingakunyakazise engqondweni. uNkulunkulu uyivuma amabomu khona ezovela. Sebethi akekho. Sebethi umlungu. Avele ingonyama omndeni kaJuda. Avele shephula. Eqabula amaketanga iphilisa abagulayo. Athi kubekaningi nithi ngumlungu. Ukhona umlungu okwazi ukuphilisa icancer. Ukhona umlungu okwazi ukuvusa umuntu ofile. That's what is about to happen. Kunedemand izinzoyisho kunedemand ehambisana nalento uNkulunkulu azoyenza. Kunendawo ethi zihleleni, kunendawo ethi khohlona okusemuva. There are terms and conditions uNkulunkulu ozokwenza umsebenzi. Kunendawo ethi zihlambululeni ngoba kusasa uNkulunkulu uzobenza imanga. Ezikwezinye izikhathi imanga zezeki ngoba nje ziyahluleka zizohlala. Ayikho indawo eclean. Ijuba likana wala hamba lapho ngoba lingenayo indawo lingayibeka. Lanelela hamba kokuphela kwabona ukuthi into seze right. Kufuneke ijubo lisivakashele lizohlala nathi. Lingabuyeli kunongo. Awuyishaya izandla. Can you say something? Ungathandaza we celebration. Ngoba iKwaZulu Natal enye ama capitals emvuselele enkulu. Bona ngiyakazaka kule province more than any other provinces ayikho indawo ephithizela nje. Bobuza kusathana emakonteza. Nikhona lokho. Once kuphithizele kufanele noma ngathi uthandazela isimo kube ngathi sibaweza isayini ukuthi konteza. Konteza. Ake sivala amehlo babona amandla kaJesu. Yes,
kusasa uGesu uzohamba nje soon nami ngeke ngilibazise but isifundo sethu sizodlula nje ukuhlangana nje kwabangcwele usathana akakufuna ngabona ngeCovid 2020 2021 indaba yokuhlangana kwabangcwele ibingekho ezintweni ezibalulekile but ke siyakwazi ukuhlangana nje emoyeni singoqhamuka abave nje bathi ukuthi usivala la siyoqhamuka abantu haleluya egameni likaJesu Romans chapter 12 from verse 1 singene la ku incwadi kaTitus chapter 2 siyeke la kuTitus chapter 3 nisheshiseleke ukuze sibambe isikhathi Romans 12 verse number 1. yes sir Ngakho ngiyalincenga bazalwane ngosibele kukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka uNkulunkulu ube ukukhonza kwenu ngokuqonda yes okay ningalingisi lelizwe kodwa liguqulwe isimo ngokwenziwa ibe ntsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo amen indaba iphelele lapha bazalwane lama verses siwafunda izibalo kade zibasisho also powerful I get the powerful thing about scriptures but I sent my out of experience ngicabanga umuntu wasenziwa ngo1966 akasakhulumi ngane kwani une experience phezulu ukuthi kukhona izwi sekhona ne experience sengikhuluma ngento angikwazi angisakwazi ukukhuluma ngento engangisizi ngiyahlala ngithi mina mangithi ngiyabheka indawo kade ngidabula kuzo ngihamba noNkulunkulu ngithi ukuba leli vangeli beliyinto efile engasebenzi ngaba ngikho manje ngindlisa into engisizile wezwe ukuthi ngisho abaningi babengakafiki emhlabeni yabo uNkulunkulu wenze ngamabomu ukuthi amisa abantu phakathi kwenu abalungise yonke leminyaka akusekho futhi kubuyele emuva sengihambe kakhulu singafuneka eqhamuka ongcono kunalo enginalo aziprove eqala phambi kwami ukuthi ungaphezulu kwalokho malibonke igama lenkosi manje akamboni yonke leminyaka ngimthola akekho kuyahlaleka uJesu into ayisindisile uyakwazi ukuyigcina akayisindisa ayishiya no so now sikhuluma ngesifundo esibalulekile esiphethe usindiso lwesigaba sesibili olukhuluma ngensindiso yomphefumulo amen ningibhekile insindiso yemihla ngemihla uma iBhayibheli lithi likhuluma ngensindiso past tense likhuluma ngenye icategory ihlale ngisho le uma likhuluma ngensindiso eqhubeka imihla ngemihla likhuluma ngenye icategory yensindiso bese liphinde likhuluma ngensindiso ezayo ebizwa kuthiwa insindiso yabasindisiwe ya akuyoneka nombani le yesithathu le yesibili
ilungiselela ukuphila kwakho usesemhlabeni. Leyo yokuqala uvula usukunikwa i-passport ne-birth certificate. Usuke unikwa igunya lokuthi umntwana kaNkulunkulu. Uthola ukuphila okusha, uyazalwa kabusha. Yabo? So yenzeka ngoba iyokuzalwa, into yenzeka once and for all. Kodwa ukukhula ke manje sekwenye icategory. Mawukhula izinto beyifihlwe kuwe emncaneni bakho ziya manifest. Ayithengwe nje ukuthi hayi ngoba nakho semdala ahamba nomthenga nje awathengwa amazinyo. Uzalwe una elinde isikhathi. Kunezinto ezivezwa ukuthi yakhula. Ne-fruit tree ngesikhathi sencane ungaze uzibuza ukuthi ngabe isihlahla samapetshisi ngempela kanti sisakhula ukuze phela mayisevela omango nobani amagatsha akwazi ukuthwala. Amen. So ingakho simbona ngethelo ukuthi umuntu usekhule kangakanani. Iy'thelo zisuke zichaza ukuthi ukhule kangakanani. Iy'thelo zisho ukuhamba kwakho njengoKristu. uJesu mayifika kuwe ufika eyimbewu evela kuNkulunkulu. Kuyezwakala bazalwane? Yeah. Efika itshaleke emoyeni wakho noma enhlizweni yakho. Ibisi yamila. Ukumila kwayo kusho ukuqala isigaba sesibili sokukhula. Bese ukukhula kwayo kuveza izithelo. Isihlahla sibizwa ngamacembe aso, sibizwa ngezithelo zaso. Ngizwa nokho bazalwane. Nathi ukuze uJesu wethu abonwe ngabantu, akeze ubonwa ngabantu ngokuthi siphendukile sazalwa kabusha. Abayiboni lento ingaphakathi. Kodwa mase siveza izithelo ezisho inkamo entsha, ezisho ukuhamba njengoKristu, baqala abantu bayibone. I-manifestation yento obusuvelwe yiyo. Ngihlale ngisho la ngithi mawukhula usukukhulela kule ndawo obuqale waba yiyo. You are becoming what you are. Ningizwe? Umuntu uqala nini uba inkosi? Mase ngidala. Uyazalelwa ebukhosini, uzalwa uyinkosi, ngoba uzelwe inkosi. Into eyenza ukuthi sibizwe amagama esibizwa ngawo ukuthi sizalwa ubani. Ukuzalwa ubani ukwenza ube yinto ongakabi yiyo. Ube negunya lokubusa singakafika isikhathi sokuthi ungabusa. Ngoba ufuna ukusikhula, kunezinto ofuna ukuyikhulele noma uyizo. Kodwa ufuna ukuyikhulele ukuze ufike esigabeni so-exercise into oqale waba yiyo ungakenzi, ungakabehave, ungakakhulumi njengayo. Ingakho sinevesi lithi hambani-ke manje ngokufanele ukubizwa enibizwe ngakho. Uqala ubizwe ngaloo nto ungakahambiswa kwayo. Ezindaba ezulwini nje kusetshenzwa kanjalo. Uba yilokho, uba nalokho ungakaboni. Uyabizwa ungakazalwa. Ngingakakwazi ungakakubumbi ngakwazi, ungakaphuma ezalweni ngakungcwelisa ngakwenza umprofeti. Akakazalwa lo muntu kodwa usemprofeti phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu usebenza kanjani? Lento yiyo ayizuphumela ngaphandle ibonakale ibe yi-experience uma ingqondo ingalungisile. Into yenza siphila impilo ye-defeat sibe sizelwe uNkulunkulu elithi uma sizelwe uNkulunkulu sinqobizwe. Lento yenza kunqotshwe abantu abanqobizwe is because ingqondo ayikakwamukeli engiyikho in the spirit. Sekufuneka manje kube khona ozofundisa manje. Imfundiso iza nokukhula langazelani izwi ukuze nikhule. Ukukhula emoyeni kusho ukuguqulwa kwengqondo. Ngitheni? Yeah. Ngesikhathi ungakayi driving school ubungeke ungene emotweni uyidrive.
ukuya kwakho e-driving school ubuyokwamukela ulwazi yo-trainer ingqondo ukuthi mawungena emotweni ngoba ufika uqala ngolwazi unika ulwazi unikwa nelokhuzana lesi uzothini iskill sokushayela right yeah ube nendlela manje yokuthi uqale unikwe ama-learners ube ne-certificate sama-learners ukuze ukwazi ucommunicate nendlela oyihamba bese uba ne-license yesibili ebizwa kuthiwa driver's license ukuze ukwazi ukuxoxa nemoto oyishayelayo nathi basifundiswa nje sifundisela ukuthi ingqondo yethu nomoya bakwazi ucommunicate bavumelana ngoba umoya wethu ucommunicate noNkulunkulu thina ingqondo yethu kufanele icommunicate nomoya ingacommunicate nenyama ingathathi ama-decisions based on feelings ithatha ama-decisions based on what God wants ngempilo yakho usekhona la now la kuthiwa-ke uma uba ne-Christ konje kuthiwa alisho ukuthi mayefundisiwe eseneminyaka ethile efundiswa esekhulile uyisidalwa esisha ukuba isidalwa esisha akukhulele uyakudalela phinde ukuzalela uba umntwana kaNkulunkulu awukhuleli uba umntwana uyazalwa uNkulunkulu ngokukholwa inkosi uJesu nokumamukela mawumamukela uJesu uthola igunya lokuthi umntwana kaNkulunkulu but ukuba nofuzo lukaJesu nokusetshenziswa uNkulunkulu beyisebenzi sikaNkulunkulu lokho kufanele ukukhulele ukuphila impilo eyenza kuvela uKristu njengoba ngifundisa nje sengibhala umbhalo ozofundwa abantu kusasa mina ngizobhala engqondweni ingqondo izobhala lento engibhala engqondweni izobhalwa empilweni uzophila umbhalo obhalwe engqondweni uzokwenza abantu bathi usishintshele usibani ube nje belingafaka ikhona lento okuthiwa ukusindiswa mayishintshe usibani kusuke uNkulunkulu eseyisebenzele ingqondo yakho uma into yiyo in your spirit seyibonakala in your life seyibonwa ngabantu sebekwazi ukufunda umbhalo ama-epistles noma izincwadi ezibhalwe ngama-apostoli bebhalela amabandla ningibheke kahle ngokwebhayibheli akuzona zonke lezi ezisebhayibhelini akuzona zodwa lezi ezisebhayibhelini ningibhekele akuzona zodwa lezi noma ngasaniboni sengibona ngokho akuzona zodwa lezi esifunde eBhayibhelini kunencwadi ehamba ngiyakuzuthu ngikhuluma nazo ngiyabhala manje kuthe uNkulunkulu ngiyobhala imiyalo yami ezinhlizweni zabo nasengqondweni bese ethi-ke nina nencwadi ebhaliwe engabhaliwe ngo-inki ebhalwe nguMoya Ngcwele uMoya Ngcwele uyabhala phezu kwethu manje kusasa bazofunda abantu ingoba lento ebhalwa engqondweni izobe isiphumela ngaphandle sebeyifunda abantu befunda indlela ohamba ngayo lithi iculo nabantu babone uhambiswa kwakhe livele lapha igama lithi Christian livele kubantu abaguqulwe abenziwe abantshi ingqondo kwaseguquka nempilo ingqondo singayihlanganisa ingqondo iyenziwa ibentsha impilo isiyaguquka uma kade umzalwane lingafakwa kuyashintsha manje ngoba usuveza izithelo zikaJesu yeah mina ngeke ngithi babusiswa abantu abathatha izifundo beshadile nimbhekele beshadile bathatha lezi zifundo ingqondo yabo ibentsha kube kusha ingqondo
kube kushe ingqondo yomnyeni nengqondo kamakoti, kushintshe indlela abacommunicate ngayo, ngoba phela abagcinanga ukuba isidalwa ezintsha, sebeneyingqondo ezintsha, sebeneyingqondo kaKristu ezala inkambo kaKristu. Inkambo kaKristu ayizalwa ukuthi usindisiwe noma uzelwe kabusha, izalwa ukuthi ufundisiwe. Ngitheni? Lapha ekuzalweni kwakho kabusha kukhona isidalwa esisha, nangizwa? Yeah. Lapha eguqulweni kwengqondo yakho kukhona umuntu omusha nenkambo entsha. Umuntu omusha umuntu ozothi mayibonakala empilweni yakho bathi uSibanibani wayenje ushintshile. Kuthiwa ke loyo ke wembathwa yithi, asembeswa siyamembatha. Ngitheni asezinjani? No, asigqokiswa, siyaziqokela. Simgqoka kanjani umuntu omusha na? Ngokulangazelela izwi ukuze sikhule. Ukukhula kusho ukushintsha kwenkambo. Uyabona mayithi ikhula, kade uyishiye umfana mhlawumbe umntwana umshiye na 2 years, ubuzobuya after 5 years, uzomfica sengakho kudila neshape. Kuze kushosho wathi, hayibo uSibanibani ukhulile. Ningibhekile bazalwane. Kuthi hayibo usekhulile uSibanibani, usemude kanje. Ha. Nabantu mabasho kodwa abazusho ngobude, bazosho ngethele. Manje kuthiwa that is why kuthiwa manje umuntu wesifazane obamba imfundiso oguqulelwe ingqondo iguqule inkambo. Umuntu wesilisa kuya notice uzothi hayibo akhulume even nabantu asebenza nabo emsebenzini athi hayi bengazwani mina nendaba yokusindiso kodwa ingibambele umfazi ingiguqule umfazi kangoba bafowethu hayi sene usala kanjalo nami sengiyayilandela lento eshintshela umkami. Kusho iBhayibheli lithi indoda yakho ingaphenduka ingashungazwanga ngomadlala ngenxa yenkambo yakho. Why? Kuthi inkambo yakho, inkambo isho umbhalo ofundwa ngabantu. Umbhalo ofundwa ngabantu obhalwe ngo-inki kaMongcwele usho into abantu mabeyibuka nangizwa bazalwane angibathe mawuthe usindisiwe bathi soke sibona angibashile bebe right bazobona ngaphela. Yeah. Ubatshele mawutha uthi all right check. Uyazi uNkulunkulu uhlaniphile. Kwesikhathi uNkulunkulu mangabe usindiswa kuba khona lo mlilo okubambayo nikona bazalwane onjengeenkuni zokuqala. Umuntu osanda kusindiswa indlela enza ngayo ungathi usefundisiwe engakafundiswa. I-impact ye-encounter noJesu. Wezwa nje ngisho manje kufuneka lo mlilo welokuzane ukuhlangana noJesu ungakehli uhlangabeze ngeenkuni zemfundiso. Umuntu osanda kukholwa uyagijima enze nezinto ebengakazifundiswa. Umyaya ku-boyfriend yakhe athi hey it's over. Usho ukuthini? Hayi sengisindisiwe. Asikashumayeli ngalokho uhlukana. Kodwa ongene kuye a wonderful counselor, mighty God, everlasting Father. Usiyaqala uyacounselisha. That anointing is teaching you already. Hambe uyilapha uyakhumbula ukuthi wathatha into yakhona kanjalo uhambe uyoxolisa. Hambe uyokwenza ukuthi vuka uthandaze. Kube nento evuka kangoba uma ngabe ungazange ukhwezela umlilo kuhamba kuhambe kube ngathi manje mawuqhathanisa into owawuyiyo usanda kusindiswa nento yiyo manje usubanda njengekhala lenje. Sekufanele ukukhumbule lapho uwekhona ubuthanda lokuqala ulahlile. Ubungadlulwa umuntu umtshela ngoJesu. Umuntu mayisanda kusindiswa there is that. Iba khona lento emenza bekhapha. So akufuneke ulibale ukulinde ukuthi ucabanga ukuthi sephelele kanjalo. Kuse impact nje yokufika kaJesu.
bayizwile lento engisho. Manje kufuneke uthi usekulapha nathi nje abasifundisayo bathi sheshana abantu mabevele emanzini nje beqeda ukusindiswa basheshiseni ngemfundiso besathambile. Sheshana basathambile libunjwa lisefa. Ungamlindi azacabanga ukuthi useyazi esebala iminyaka ngathi wazi ngeminyaka akalazi iqiniso wazi ukuthi nje yena kade asindiswa. Usekhona la endlini. Now phakathi kwempilo entsha ningilalele kahle part 1. Okay, ake ngithi kanje. Phakathi kwesidalwa esisha. Phakathi kwesidalwa esisha esinokuphila okuphakathi. Nempilo entsha. Lifestyle, new lifestyle. Kukhona ukuguqulwa kwengqondo. Phakathi kokuba victorious ngoKristu. Kukhona ukuba victorious ngoku-applya ulwazi oluthole ngemfundiso. Lento yiyo usu-acta njengayo. Uqela waba yiyo kuqala. Ngiyangizwa kwathiwa ungcwele, kwathiwa ulungile, kwathiwa uyindlalifa. Kuthe maguqula ingqondo lezinto yizo positional. Waqala manje wakhulela ekutheni njengalento obizwe ukuthi yiyo. Now, I guess sibuyele kumaRoma chapter 12. Romans chapter 12. Ngakho ngiyalincenga bazalwane. Kumake ku-address wabani la? Now kufanele sibambe igama elithi bazalwane lisho ukuthini? Ubani ongasho? Abantu abazalwa babo yedwa. According to Ephesians chapter 4. We are sharing the same father. So ingakho singo brother. Lento ubrother akana agenda lo brother khuluma. Ngoba is a spirit man. Kwa spirit sino hi kuphela asinayo shini. Indaba izoshintsha mase singene ephefumulweni. The psychological the physical body yakho iyaqala lapho kuvela ama-genders. Ukucabanga kwakho as a male akufana nokucabanga kwakho as a female. Kodwa kune-common ground enziwa yiso. Sonke sinikwa emqondweni yethu sinikwa umqondo kaKristu. Kodwa khona la hamba kuvele khona ukuthi I'm thinking like a female, I'm thinking like a male. Nikona bazalwane, but the bottom part of it sonke sikhontrolwa umqondo kaKristu. Usekhona la endlini? Yes. Ngiyancenga bazalwane benze njani? Ngiyalincenga bazalwane ngokubele kukaNkulunkulu. Yeah. Ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo. Wait. Nenze njani? Nikelo ubani? Yeah. Mawufunda chapter 6. Romans chapter 6. So mhlawumbe soyifunda la ensukwini. uNkulunkulu kunento ayikhulumayo ngemizimba yethu. Ngoba ivamise ukusalingana indaba yomzimba. Manje la ingqondo ayikathintwa sekuthinta umzimba kuqala. Ngoba kuhle nokuthi sithi sesiubonile umoya, siubone nomphefumulo, siphinde sibone nomzimba. Ngoba uNkulunkulu ukuthenge bonke. Makhulunywa nje ngokuvuka. Indawo evukayo ziwu2. Umoya wakho ngesikhathi usindiswa amukela uJesu. Nomzimba wakho ngesikhathi uJesu ebuza. Ukuvuka kulezo zinto. So bayibonga igama lenkosi. Kuthiwa ke sinikele ngawo umnikelo onjani? Nonjani? Yes. Kunezinto ke ezidemandwa yizo ngemizimba yethu. Awuqhubeke nayo bese. Othandeka uNkulunkulu. Yes. Ube onza kwenu ngokuqonda. A ministry ukunikela
kwethu funa sibambe lokho ukunike irresponsibility yokunikela imizimba yethu is given to the mind. Namanje nje njengoba ngikhuluma nawe nje yabo yonke into oyenza ngamalungu omzimba icontrol engqondo. Ngisho ubhala exam kubhala isandla esingayazi imbuzo kodwa ingqondo iyazi impilo. Manje kufanele kube khona connection phakathi kwesandla nengqondo. Ingakho kuthiwa usibani ufunda ukubhala. Usho ukuthi ukubhala akuzuba sesandleni kuzoba sengqondweni ezocontrol isandla. Manje ke iministry yengqondo ilento okunikela ngomzimba wakho njengoba sifastile nje. Into eyenza ukuthi ufaste into enzima inzima efasting ukuthi ingqondo yakho isiprogramwe kanjani. Angiphinde lapho abantu abasanda kusindiswa akulungile ukuthi bangene kwi-fasting ngoba ingqondo yabo ise kwi-infant stage. The more eya ekhula ngokwengqondo eba spiritually minded angabe saba carnally minded ugaina i-ability which is by grace to run umzimba wakhe. Lento kuthiwa i-self-discipline. Ingqondo yona iphansi kolawulo lwe-born again spirit with the Holy Spirit. Ninglalela? Angithi uyezwa kuthiwa umoya uyavuma. uJesu mayefika abalele uthi hayi abalali ngoba bedelela umoya ngaphakathi uyafuna ukuthandaza. Yabo umoya wakho awunankinga uNkulunkulu. Uyayithambela intando kaNkulunkulu ibheke isenyameni. Manje inyama ayisho inyama ewumzimba kuphela. Isho inature yemvelo. Esisazosindiswa kuyo ngokuguqulwa kwemizimba yethu ibe imizimba emisha. Ekhazimulayo. Amen. Okwamanje sisesempini kuyaliwa. Izitha ziku-3 umuntu wemvelo usathana nesystem yalomhlaba. Izitha eziku-3 ezibhekene nawe ngqo kodwa indawo eziyifunayo ingqondo yakho. Uspirit udosa njengesidumbu sika Moses esasibangwa ingilosi kaSathane nengilosi kaJehova. Babe banga isidumbu injalo ingqondo yaba ibangwa umoya nenyama. Usekhona inga uma yithi Bible to be spiritually minded is life and peace. Mawufuna ukuphila impilo ye-peace thatha ingqondo yakho uyifake phansi kamoya. Izinto ungazenzi ngama-emotions. Ama-emotions abe nje ngama-indicators something wrong is going on. Kodwa ungayenzi i-feeling noma ama-emotions kube yiwona athatha indawo kaMoya Ngcwele uholwe yiwo. Akuthathise i-decision. Kuthiwa it's a fool that allow i-emotion to lead. Ngoba awenzi into ezibhadlile most of the time wenza into ezokuphukuphuku. You regret masuqedile sewusopa. Because the problem yama feelings once wabeke phambi kwengqondo ingqondo ize ngemuva. Ningezwa lotho? Yeah, we misplace ingqondo yakho. Mawuze njalo. Ayizosebenza ngendlela efanele. Once ube high emotional ingqondo yakho irrational esober iyavala ingasebenzi. Noma ifundile noma ukhuluma isingisi kodwa uma udedele ama emotions akho waba kwi rage waba kwi anger enkulu ndayizwa into ngisho wenza izinto othi mase usubuyele ezingqondweni njengendoda lolahleko elithi when he came to himself ingqondo lapho ibizwa ngoself. Matwa when he came to himself meaning when he came to his senses. When he review wenza i-audit yempilo kade ayiphila wabona bekubheda la. No ibheda yonke lento ebengiyenza ngiyayisola ukuthi ngangisukelana ekhaya. Yabona? Waqala wabalindle. Kodwa ngesikhathi esakuphushwa ama-ambitions, ama-strong feelings, inkanuko ebona ngathi uyalibaziseka. Ingqondo yabuyile eceleni. Ngani manje sekhona? Yangena ngaphansi yaba iqhila. Ingqondo kuyesikhathi yenza izinto ibe i-content lapha emva kwengqondo khona unembeza.
ingqondo inyamangala ithi yenza uNembeza athi hayibo kuthiwa inkanuko zilwa nemphefumulo inkanuko akusho ukuthi zilwa nespirit kuthiwa zilwa nesoul kusho ukuthi zilwa ne-psychological part of it zifuna wenza izinto kodwa ukuyibona lento ukuthi wrong mayingenziwa kimi ngeke ngiyithanda kodwa uyayenza still azathi uPawulos lokho engakuthanda ikona engikwenzayo lokho engikuthandayo kuyangihlulela ukuthanda nginakho kodwa ipower yokwenza lento engiyithandayo ayikho. Why? Because the mind is not yet empowered ukuthi ukwazi ukwenza lento osuzibize ngokuthi uyiyo uyihlangabeze ngama corresponding action i-lifestyle yakho ihambisana nokuthi wena usumzali wakho ihambisana nokuthi wena usungosindisiwe ihambisana nokuthi wena usumntwana kaNkulunkulu kunalo frustration ofuneka ube delivered kuyo ngokuthi ukwazi ukwenza into vele esikuwe usunayo isikuwe yazi lento efana nokuhlala uphiwe imoto esikhaleni awukwazi ukushayela ngesikhathi uphuma uyishiye egarage uyogibela uUber nikhona lokho bezalana ikhona lonto ethi kodwa yini lento engenza injalo lento ifana nokunqoba esikuthola ngokusindiswa ngokwamukela uKristu sinokunqoba ngaphakathi kodwa sinqoba isifice ama-licenses singabi nawo ama-license okuphila impilo oyiyo atholakala ngokuthi ingqondo yakho ishunwe ifane nomoya oyisidalwa esisha nayo yenziwe ibethe khona kuzovela umuntu omusha emoyeni kukhona isidalwa esisha nikhona abazalwane engqondweni kugqokwa umuntu omusha kanjani ngemfundiso ezintsha ehambisana nomoya ongcwele ngoba nakhona lapho imfundiso ehamba yodwa umoya ongcwele engekho uzofundiswa ukuthi ungabi namandla ukwenza lento oyifundiswayo. Even uJesu ewulizwi wadinga umoya ulizwi wadinga umoya wathi ulizwi umoya wenkosi uphezulu kwami ungigcobile ukuze ngishumayele ukushumayela kusho kwenzani lento engiyithunywe ubaba ukuthi nguJesu akusho ukuthi ngisamdinga umoya ongcwele ukuthi ngiyayazi intando kaNkulunkulu engizoyenza akusho lokho senginamandla okuyenza ngidinga umoya wenkosi ukuthi ube phezulu kwami ungigcobele ukwenza into uNkulunkulu angithumele. So imfundiso esikhuluma ngayo la ayizuhamba yodwa izophelezelwa umoya ongcwele ozokwenza izinto oyifundisiwe ngoba noma ungafundiswa uma ungazani umoya ongcwele uzolalela uthathe nezinqumo futhi uze phambili uzoyinikela abeze phambili ababona ukuthi uNkulunkulu akabasize abezwa ukuthi uNkulunkulu bekhuluma nabo uze la ukhale ubuyele emuva ubuyele back to square one again. Why ingoba ungezwanga yini ingoba uthe mase uzwile awangamthatha umuntu ozokusiza ekwenzeni lento oyizwile usekhona lento sizoqhubeka kusasa unakhona ukuthi hawu haleluya uyabona ke manje ukuthi ibaluleke kanjani indaba yengqondo kuthiwa umzimba wakho lo ukuze ube i-sacrifice ube i-offering ukhoze uNkulunkulu ngawo njengoba ube umnikelo uNkulunkulu kuthiwa inkozo yasengqondweni uma manje ingqondo yakho nayo isadinga usizo izowusiza kanjani umzimba ukuthi ukhonze uNkulunkulu ingqondo engekasizakala ilawulwa inyama ilawulwa izinto ezisemzimbeni emalungwini ingqondo ekhulile ilawulwa umoya phezulu komzimba into yenza manje ushayele ungasenalivalo ungasajuluka izandla ingoba ingqondo yakho itrainwe yaze yayi-absorba indaba yokushayela. Practice makes perfect. Mawufunda Hebrews chapter 5 iyavela leyo ndawo ukuthi ukudla uqinile not ubisi this time ukudla uqinile okwabakhulileyo abangqondo yabo i-exercise yilwe spiritual exercise ukwenza into efanayo day by day iyangena it's a spiritual exercise. Practice makes perfect.
Usuality conquers the mind. Ukhipha i-addiction ngokungenisa enye. Awunikhona? Yes, usuality conquers the mind. Kuze kudevelop i-habit, ekhipha enye i-habit. Kanti une-habit yokubhema, njalo masuqalekile udonsa usigarette ubhema. Manje umuntu welisefike ukuthi mawuzwa ungathi ungabhema, esikhoneni ubheme uyathandaza. Bayima uphinde futhi iqhamukele into yathi bhema uvela ushone emthandazweni. Ingqondo izogcina isiyibambile sekuyi-new addiction. Uye enkonzweni baza bathi abantu kanti ezakhe izono zingakanani. Usekhona? Awuzenzi u-addicted. Oh my God. Uyabona bafuna ukuzwa i-gist yobumnandi bevangeli sesemhlabeni. Vuma umoya ongcwele asebenze ingqondo yakho. Mvumele uNkulunkulu ngezingcebo zakhe aqaqe indwangu okade uboshwe ngazo. Zikuthandele ungakasindiswa. Kuthiwa waphuma-ke oboshiweyo, ofileyo, eboshiwe. Nezo nto ngisho kwaphuma abantu ofileyo. Manje angazi kwabizwa ngofileyo esephumile. Yingubo ayigqokile. Zathi mase iqaqiwe zangaphinde ngofile abizwa ngofileyo. Nimbhekile lokho? Bhekani mina. Zangaphinde abizwa ngofileyo. Ngoba zazizoshintsha i-image yakhe. Ubonakala esehlele uJesu ezetafuleni enjoya. Oh, Musa Vanidi. Glory to Jesus. Usekhona lezi. Ubana bathi I want that second level of freedom. Spiritual freedom, not freedom to sin. Freedom from sin. Hallelujah. The first freedom is to be free from condemnation, from judgment, from ulaka likaNkulunkulu, from enmity. Kade ukude wenze waba seduze noNkulunkulu, waba munye noNkulunkulu. Ibusisiwe indoda ezono zayo sithethelele. Izono zakho sixolele. That is the best that can happen to you. And ukuthethelele kwezono lapho akuyona into yokuthi hayi uyathi uthethelele namhlanje uma sekwenzeke enye into hayi sizobe sesilanda ithethelelo yethu. Ngezwe into ngisho Kaka ngoba noma endleleni ungahamba uqhuzuke kancane bekhonda uqhuzuka kulo. Ngesikhathi uyocela uxolo ucelwa umuntu owathethelela. Ulanda ithethelelo kodwa uvela uthethelelo. Saba bezwa. Le ntethelelo le ebasic ile ye relationship. Ezengukuthi wena usuzela uNkulunkulu, awusambizi uNkulunkulu, usewubaba kulo. Le ntethelelo ithola second level eye fellowship. Ngoba makhonto oye walimala kuyo uyezwa nomuntu uyathandaza uzokuthi akuhlangana. Kodwa you are still a child of God. Ngoba nje uyakhala manje ayifuni lento yenza. Angabana manje. Uthi mayifika umuntu ethi baba shaka mina zikathi yangishile ngimthanda uNkulunkulu ukuthi manje ngiyahluleka endleleni. Ngithi oh imakancane. Hey, I'm happy ngawo. Usiniswe ngempela. Ukuba uhamba nje isonto ungasinisiwe. Ibingeke ikuhluphe yonke lento okhala ngayo. To me, it's a sign yokuthi uphakathi. Ngimjabisa uSathane esethi isho phela qhubeka ngithi usindisile. Ubheke ukuthi unjani manje. uSathane is out there to condemn you. Bengikhuluma kwendawo ngithi nelizwa leli vesi elihle lithi ivesi abanalelo themba lokuthi mayibonakala so bazofana not abazobana. Isho abanjani bayiza njani now ngiyabona ukuthi sebenayo yabo manje yilo elibenza bese abahlambulukeli ukuba nabo bahlambuluka ngenxa yokuba nabo.
abahlambulukeli ukuze bangasali makukhala icilongo ukuba nethemba lokuthi uJesu ebuya. Ngithi ngihlale ngisho ngezi example mangithi kuwe kusasa ngizokuthatha siyodla kwaSpurs le eBhalika ngifike sewuready kufanele ngithi ugeza kufanele ngisho njalo ngithi ungawugqoka amapijama ngisho ithemba enginika lona lizogezisa ngingasho ithemba enginika lona lizokwenza uayile ngingazali ngisho ivangeli langapela inkunzi eyikhonela yona enza ngingakusiki isidingo asibaka la insindisweni akekho igosa lentombi ogadi intombi asimgadile sinelusile ukhona umgadile ohlala kini ngoba bathi yayizwa lento into engiyithanda ngensindiso ayikhonyelwa iyayikhonyelwa ayivotelwa iyayimela nje kanti njengeqiniso awudinge ukuthi uzuyivotele uzuyithande iyimele nje ngofa uvuke ufe phinde ufe losala libili iqiniso noma uvotile obani bathi nanso-ke insindiso esiyifunayo ekubeka kwi-eternal position ekubeka kwi-eternal position ume kulese usathane esekunkonkozela uthi kahle-ke sathane angazi noma ngikhuluma ucabanga ukuthi sakhuluma nalaya muntu owawujwayele ukukhuluma noma kanjani I'm a new creation ayikho into ayisaba njengezo bafuna angalokho ekubangela umsindo it is written ngizombona ethi wayisa ngoba nje ingozi ukuthi usebenzisile ungasijwayezi ukudla izwi ngoba ngazolwa ngani mafikile ingqondo yakho kufanele ihlome ibe ne-resistance lihlale izwi kaNkulunkulu livame ukuze ingoni ngilifihlile wayishe engqondweni ngoba isono sikhala lapha sikhala ngomcabango manje ke abofaka izwi lapho uqala khona i-temptation ithi iyaqala nje ishiwo izwi uzakwazi awuqedele bese siyathandaza verse 2 ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe ntsha ingqondo yenu nezindawo kuthiwa nezinjani ningezinjani sheshani ngoba abakholwa ukuthi ikhona lonto kubazalwane uthi uJohn ningalithandi izwi ikhulunywa ngoba kuyazi ukuthi i-weakness yabazalwane abantu izwe lona alifuni alihluphi ngokulingisa thina ithina esithanda ukulingisa izwe usekhona la endlini ya ngoba manje mayisefikile umoya ngcwele uzokhuluma into ebhaliwe umoya ngcwele mayisefikile angithi uthe wena mama wamkela uJesu uyamvuma njengenkosi angithi kufanele understand ukuthi uthini utshele nengqondo yakho ukuthi bengichaza ukuthini ngoba awuzohamba ibanga elide mawuhamba nengqondo engachazelwa bengenzani mangithi ngisindisiwe bengenzani mangithi ngivuma uJesu phambi kwabantu ukuthi uyinkosi empilweni yami bengithini kuchaza ukuthini lokho kuyangivuma yela yini ukuthi ngihambe ngendlela engithanda ukuhamba ngayo kusho ukuthini ukuthi ufele mina ukuze mina ngiphilele yena kusho ukuthini ukuthi mangithi ngiyamlandela mangiyidele ngithabathe isiphambano ngiyimlandela ngisiphethe yini yona isiphambano yini lonto ngabe isiphambano seyinkuni isiphi lesiphambano kuthiwa ngisithwale engeke ngisithinte ngingakazideli yini kuyidela uyizwa lonto i-understanding should be the state of your mind it opens the eyes once ingqondo ivuleka amehlo ingqondo mayisike yavuleka amehlo yabona akuselula ukuyikhipha into eyibonile
So that is why manje kufanele kufundiswe ngoba uma kufundiswa kuvulwa amehlo engqondo. Lento kuthiwa i-understanding kusho amehlo abona izinto akade engayiboni. Wongicama ukuthi njengoba usindisiwe wamukela uJesu usuyabona. Ingane ayithi khula nje ibisikwazi ukuhlukanisa emehlweni yayo. Isebenza kakhulu ngokuthi iphunga uma wayo imuzwa ngephunga more than amehlo. Ingakho noma ingakawavula amehlo mayigona uma wayo iyezwa iyathula. Izwa ngisho ama ingcenge ngamakhala. Kune instinct ethi nangemizwa makwathinta la iceleni komlomo iyakhamisa ngoba iyatshelwa isesiswini ukuthi mawuzwa into ekuthintayo uvela uyidonsa uncele khonto ezophuma. Isekhona la endlini. Yebo. See? Now, amehlo asuke esavalekile eza namhlanje sheshe ziwavula amehlo angazi kwenzeka kanjani. Kodwa ingane mayisencane uyichecka nangelokuzana nangesandla mayilandela isandla amehlo ilandela isandla iyabona. Kodwa ukubona kwayo akuna understanding. Kufana noNtoza anga esikoleni mambonisa imbhalo igama lethu uNkulunkulu walithanda izwe kangaka ubona imbhalo kodwa akaboni ukuthi wani ngoba ingqondo ayazi. Amehlo ayabona kodwa amehlo engqondo mayingaboni akayiboni lento ayifuna futhi ngeke akwazi ukuyifunda ingqondo ingatshelwa ukuthi yini le. Angeke uhambe ibanga elide noNkulunkulu ingqondo ungakayitsheli. Mawufuna uhambo olungena ihibe tshela ingqondo ngoba iyona ezohamba ikuphazamisa. Amen. Ingqondo insindiso yengqondo iphethe ukusindiswa from the power of sin. Insindiso kamoya iphethe ukusindiswa from the penalty of sin. Ipenalty mzukane nadla nofana ukufa. Univusile nane benifile. So emoyeni kuyafiwa engqondweni kuyalahlekwa. Kodwa before ulahleke uba blinded the god of this world uyakublinda ungezwa kushungela ivangeli. Ukuze bangalizwa ivangeli bangaboni insindiso yabo ukuthi sifikile. Ufuneka ufaka ukhiye engqondweni. Niyizwa umsebenzi kaSathane ukhiya ingqondo. Manje lento engiyenza la ngizokwenza okuphambene. Kuyenzeka usewusindisiwe emoyeni wakho uright kodwa engqondweni kumnyama. Manje sizosusa ubumnyama athi uNkulunkulu ngabo abantu bambeze njani ngenxa alishuthi ngenxa kaSathane. Manje uthanda abantu basindiswe bese befinyelela kuphi? Kunensindiso yokuthi samukela uJesu. Uthanda bonke abantu basindiswe step number 1 bese bengena kwi second phase yensindiso eza ngokwazi iqiniso. Why ngisho njalo? Ngoba uthe uJesu niyokulazi iqiniso liyonenze njani? Ikhona inkululeko yokukhulula from condemnation, from death, from judgment. Kube khona inkululeko yokukhululeka from you. You need to be saved from you. You need to be saved from the power of sin through temptation. Ayikho temptation kubantu abaphila ezonweni. I-temptation ikubantu abaphuma ezonweni. Ngesikhathi uphume ezonweni owawukade uzidla, uSathane uyathanda ukuntshontsha ngazo. Manje ke i-temptation is the state of the mind eyaqala kuEva. Lithi iBhayibheli wathi mayibuka isithelo ezwe namazwi 2 gates. As affecta nezenza ingqondo yakho icabange otherwise. Ukuthi lama gate awu2, u-eye gate no-ear gate. Hallelujah. Bas bavumela noma yini. Ukuze ingqondo yakho igadi into engenayo ibe ne-resistance kufuneka ufake izinto ezinjengama-ARVs, spiritual ARVs eziyizwi kaNkulunkulu ukuze ingqondo ikwazi ukuresista ama-temptations. Bathi bedla inyama ifuna ukudla kodwa ungadli ngenxa yo knowledge ne-understanding. Une-understanding awuhambi ngokuthi kumnandi enyameni. Lithi iBhayibheli isithelo sasibukeka sinxanelekile silungele ukudliwa.
usathana akezulenda into ekadliwa kuwe uzokuletha into enxanelekile aphe ngokuthi nje ngapha ngaphansi kwayo khona ukufa. Awunezwa nonke bazalwane manje ingqondo etrainiwe ifana nomuntu otrainwe ngempukane ukuthi impukane noma ungayibuka ihlaza engathi iblue kamnandi kodwa the more iba blue iba nhle is the more uye uyizonda. Why? Ngoba une knowledge ngayo ukuthi ithola isukaphi. Njobe uze ungene ecoffin lakho nje iphuma kwi-toilet lomgodi. Manje ngesikhathi ingene ecoffin ubona i-toilet ingene ecoffin. Awukhethi impukane busuphuza ikhofi ngoba sengene lonke i-toilet phakathi. Once ingqondo yakhe yatrainwa ukuthi isono sibi kangakanani ibe ne-understanding. Awusazi entertainer ngesono awusa-enjoy isono because manje wazi ama-consequences unezinto akhatha ubashathala ramanda bahle ngapha nangapha bathi awubambe kancane uthi no usho inyama ifuna. Ngoba manje it's in the mind where the new management empilweni yakho which is the spiritual management who is ushered. Ingqondo yona eyu-usher iyona evotayo ngesikhathi wamukela uJesu usuku umamkela ngenxa ye-conviction engqondweni. Ingqondo yakhe uyehlulwe uNkulunkulu kusashungela usukume lapha ushiye uma uhamba ne-girlfriend uyishiye kanje ithi kubamba ngekhala ukuhluthula. Why? Because manje uhlulwe umoya ngcwele ngeconviction. Niyezwa le nto bazalwane uhlulwe umoya ngcwele ngeconviction. I-conviction is a state of the mind and then i-conviction wehlulwa kwengqondo kuzala i-repentance of the mind. Obana bathi sisekhona la endlini. Be ye transformed. But where does kuqalwe ngaliphi verse? Actually kuqalwe ngevesi efuna ngabe lelandela kamuva. Kuthiwa ingqondo mayizwe ibentsha khona izokwazi ukuthi ithathe lo mzimba iwenza umnikelo. Njobe ulana nje enkonzweni inyama ebithi ngikhathele ngivele emsebenzini. Yathi ingqondo ehambisana nomoya. Yathi ngeke kulunge phela. Sizophuthelwa into ezinkulu. Wahamba nayo wayihodula. Ngoba ingqondo yakho ikhonte itastile. Taste and see is the state of your mind that the Lord is good. Is tasting is in your mind. Once ingqondo itaste testa ngapha ezonweni izokuthi hayibo mangitesta ngapha kumnandi. Kumnandi izwi kaNkulunkulu limnandi njengoju. Kufuneka mangabe ulahlisa umuntu izono. Kufuneka ingqondo yakho ibe convicted ukuthi izothola okungcono kunalokho ekuthiwa ngikulahle. Ungakolahlisa umuntu izinto ungakamnike engcono kunalento azoyilahle. Kufuneka ingqondo yazi ukuthi mangilahla lokho ngizotholani. Sishiye konke sakulandela sotholani yazi ingqondo yabuza. Yeah. Athu Jesu akekho shiye uyise nonina washiya konke ngenxa yombuso wezulu ongeke amkele 100 times esela an eternal life ezwe. Kufuneka ingqondo ibe nethemba. Njobe umoya une faith ingqondo ifuna ithemba. Angithi abantu abasha nje bayabuzwa abanye bathi ke njoba nestika sensiziwe ansajoliki noshata kanjani. Kufuneka siyiphendule lo nto la. Mama Hlaba is getting ready ukuyiphendula lo mbuzo. Kade ikhuluma nje lo nto ukuthi kufuneka kungabikho iside abantu abasha abazothi mabebuzwa ngalo bangakwazi ukuphendula. Ngoba manje ingqondo enemibuzo ave ihlupha. Obana wathi yakuzwa umoya ngcwele. Yeah, hambani phela nalo Jesu wenu. Mina nje ngine oyami. Isiqalile yangithembisa. Kade siyokhetha iringi. Uyahalisela. Usathana ubhizi uyakubuza ngoba manje wena awazi lutho. Manje wena uzokwenza njani? Nkosi yami
konje kwenziwa njani abaka mhlawumbe basazositshela nje ukuthi sokwenze njani ngoba nale engangithandana nayo ngathi kuphelile ngathi ngasheshe ngasho ingqondo engaphenduliwe ngemfundiso iyahlupha iba i-workshop kaSatan ingqondo unrenewed akube lona lo athi Nkosi here is my mind do some operations I want this mind to be spiritual because to be spiritually minded is life and peace glory to Jesus you begin to flow and to float and to ensinisweni ma uhamba kuthiwa mawufuna incwadi Hezekiel kuthiwa khona lo umbono umuntu ehamba amanzi ashaya emaqakaleni wahamba ashaya emadolweni ezokhalweni wagcina maye esedlule ukhalweni wagcina manje seku iwona amthwele esebhukuda kanje phezukwawo eselokhethi nje nikhona nonke bazalwane ya inyawo zisho inkambo amanzi asho umoya ngcwele emadolweni kusho a prayer life ngoba amadolo akusondezela okhalweni ukhalo lapho kuhlala khona ama temptations mawuze umzalwane uwile uxegelwe ukhalo uficwe ukhalo lwakhe lingaphezulu kwamanzi amele umoya ngcwele manje ukuze amanzi anyuke kufanele wenze sure ukuthi adlulile emadolweni khona ezokhuphukela kwi-morality once ufike kwimpilo lapho morally you are delivered morally you are saved nikhona nonke bazalwane awusena question sebeyakubuza bathi hayibo kanjani uthi usenayo nje imizwa ikhona ngempela kodwa iphansi kwamanzi kwabanye kubonala ukuthi kuthiwe usisi sibanibani nobhuti sibanibani siyabamisa ke bazalwane bazoshada ngedate ethile bashade bathola ingane ubone ukuthi hawu after these 5 years 6 years 7 years 10 years besindisiwe bengajoli kusho ukuthi bengafile bekubanjiwe oh my god ngoba siphile esikhathini sabantu abangakwazi ukuyibamba angeke uyibambe ufuna ukubanjwe uhamba ubanjiwe haleluya umdalwa wonke lama feelings uyakwazi ukuthi abanjwa kanjani uphila impilo efree ngoba ingqondo yakho ikhululiwe asimini ngezinyawo engathi siyayikhumula ingqondo engathi siyayibeka phezulu kwetafula sithi deal with it moya ngcwele I want to get into the second phase of freedom amen I want to get into second phase of salvation it must be our goal according to incwadi kaPetru it must be our goal for our salvation for our souls to be saved it must be our goal for our souls or our minds and emotion and our will is subject not my will but thy will be done niyayizwa leyo ndawo yeah kusho ukuthi ngamanye amazwi for my will to experience is salvation ingabe sesandla sikaSathane it must be submitted under the will of God ukuba kashonga uJesu kanjalo ngaba sikho la glory to Jesus wasuke wathi not my will but thy will be done once you make Jesus your Lord your master you serve his will more than your own and the best for your life is the will of God not your will lithi iBhayibheli besilahlele njengezimvu yilona lo enjani esendleleni yakhe akwenhliziyo ngiyise makuthi mayithi inhliziyo shona le ashonele and then you end up in gallows of hell kodwa ma intando yakho under icontrol yentando kaNkulunkulu then your destiny is bright hallelujah be patient with yourself don't give up on you yes my God is not through with you yet kodwa kwakho nje vuma yehlela endlini yombumbi
Hallelujah. Isitsha asikwazi ukuzibumba sona. Okwazi ukuthamba. Nosekuthambeni aseyithambeli amanzi asithambisayo. Amanzi ethu umoya ongcwele. Izandla zikaNkulunkulu izwi lakhe. So nje uNkulunkulu ekhuluma nathi nje ubhizi ushape izitsha azosebenzisa kusasa. Hallelujah. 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 Singabe sokulwane sokugcina before Jesu abuye. Manje kwakho uhlobo olungakaze libonwe in the history of the church. Abantu abazophila impilo. Hallelujah. Igearbox yengqondo yabo automatic iyayishintsha yona. We are undergoing a major service enhlizweni zethu nasengqondweni zethu. Kuzophuma abantu la uNkulunkulu azosebenza ngabo indlela emangalisayo. Mama Hlaba sihole. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyakholwa enhlizweni yakho njengasenhlizweni yami kunento ethi baba ngiyabonga. Amen. Ngoba ubusy uyayenza impilo yami. I promise you. Your life will never be the same again. Hallelujah. uNkulunkulu njengoba ekhuluma nathi ngalendlela abazalwane uyasusa kwilevel yabantu usibeka kwilevel yoMkulunkulu. Hallelujah. Kuze sithi noma siyacabanga sicabangiso kwabantu basezulwini. Hallelujah. Sizothandaza abazalwane. Kade ngilalela omunye umzalwane kuvuka nje umoya ongcwele sakhuluma ethi ngendlela izwi likaNkulunkulu eliyehlule ngayo impilo yami engilikholelwa ngayo uthi ngifinyelele la nginento ethi akukho nesodwa isifo emhlabeni esiyongibulala. Uthi noma esingakafika esazofika kodwa ngeke size singibulale. Kusho ukuthi kuyena izwi likaNkulunkulu limehlule wafinyelele kulikholweni ngaphezulu kwazo zonke izimo ekhona emhlabeni ukuthi nento uSathane abhiza iplanayo kodwa ngeke ibe namandla phezulu kwempilo yakhe. Hallelujah. Sizobonga uThixo bazalwane ngemfundiso enje. Noma ingabe ubuzwe lemfundiso wahamba wayobekwe desert ngeke uphinde uzwe kushunyayelwa kodwa ingagcina kuze kube sekhaleni kwecilongo ngoba kulungiswa ogearbox. Kuzothi emoyeni ukuthi amen nengqondo ithi amen ihambisane nalokho okushiwo emoyeni. Ake simbonge uThixo ebusuku. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Siyabonga malusi wethu omkhulu. Siyabonga ngqongqoshe wezulu. Sibonga ukuthandwa ngalolu hlobo Baba wethu namandla wonke ukuthi njengezimvu zedlelo lakho sibe sedlelweni. Thixo wethu namandla wonke sidla ukudla kwekhethelo kuyakhaya impilo yethu. Baba wethu namandla wonke siyabonga ukuthi we are being elevated. Baba wethu namandla wonke Nkosi yami kuze sihambe ngokobizo esibizwe ngalo. Baba wethu namandla wonke siyabonga ngegama lika Jesu Kristu uqinisa ukhakhayi lwethu. Thixo wethu namandla wonke kuze sibe luhlobo olungeza unqotshwa, sibe luhlobo olungeza uhamba. Oh hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Luwa endleleni luthobela intando kaSathane. Baba wethu onamandla wonke, Nkosi yami injector umoya kaDavide ebhekene noGoliath ukuthi uNkulunkulu wami owangikhulula eBhereni nasengonyameni nakula mfilisto ongasokanga. Oh hallelujah. uNkulunkulu wami uza kunqobela. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu ushintshe mindset yethu ukuthi izinto singazibuki ngokwezwe kodwa sizibuke ngokwabantwana basembusweni ongunaphakade. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele ukuthi noma kufika kunqonqoza ukufa kodwa Thixo wethu oyingcwele kuvuke ukuthi abalelozwe abasayikusho ukuthi ngiyagula. Siyabonga Heavenly Father, Nkosi yami ukuthi noma Baba wethu onamandla wonke sikulomhlaba kodwa sibona abalelizwe noma siseGibhithe kodwa sihleze eGosheni. Izinto ezi-affect abaseGibhithe azisi-affect ngoba ingqondo yethu iguquliwe. Siyabonga Baba, siyabonga, siyabonga, siyabonga egameni lika Jesu Kristu umNazaretha oyingcwele. Waze wamuhle somandla, waze wethembeka somandla. Nkosi yami kushintsha ngisho ilanguage yethu. Baba wethu onamandla wonke asizukhuluma ilanguage yeswe kodwa sikhuluma ilanguage yasezulwini. Thixo wethu onamandla wonke ngoba Nkosi yami singabantu singabasembusweni omile ngunaphakade ongenakuzanyazanyiswa. You devil, you are a liar. Egameni lika Jesu Kristu we are going higher and higher. Oh hallelujah. Siyabonga Heavenly Father, sikunikeza udumo. Fundisa njengonamandla, fundisa njengonegunya. Father, we thank you. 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 Hallelujah. Hallelujah. No more si empowerishi sita. Ngendlela esicabanga ngayo, ngendlela esikhuluma ngayo. Kodwa sizomenza uSathane abe bankrupt in the name of Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Baba. Nkosi yami. Jesus. Hallelujah. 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 Zashintsha izimo empilweni zethu, zashintsha izimo kuma families zethu. Baba siyabonga. Ngegama lika Jesu ngeke sakhuluma izimo kodwa sizokhuluma izwi against izimo. Egameni lika Jesu sizoshumayela emzimbeni yethu, sizoshumayela ngisho kuma bank accounts ethu, sizoshumayela kuma situations esihlangana nawe endleleni ngokuthi angishongo na ukuthi ningonkulunkulu nina. Hey! Hallelujah! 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 Take all your glory, Father. Ngegama lika Jesu. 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 Ay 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 ay. Ay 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 ay. Hallelujah. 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 Baba siyabonga.
ukuthi nobuthakathaka uthi nginamandla ngoba sibona besimo. Hallelujah. Hey Nkosi yami, siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Hey, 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 hey. Ah, Jesus. Hey Nkosi yami, kanti nje ukwethembeka. Kanti nje ukwethembeka. Kanti nje ukwethembeka. Siyabonga. Ngegama lika Jesu uSathane akaphuza amanzi aqole. Angeke ayithole yethu impilo yethu. Ngoba ngakithi mkhulu kunosezweni. Umume ngakithi baba kekho yomelana nathi. Ngegama lika Jesu. We are above and not beneath. Hallelujah. Hallelujah. Busisa umkhonzo wakho baba. Phinda ugalele. Phinda umengame. Phinda umphefumulele. Egameni lika Jesu Kristu uMnazaretha ongcwele. Busisa ifa lakho. Ngabanye abantwana bakho. Inkosi yami. Oh hallelujah. Hallelujah. Siphuma kule ndawo singabanye abantu. Siphuma sibhodla umlilo. Hallelujah. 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 Amadimoni ayajokola. Ngisho abehlenze emakhaya esithatha chance ayajokola ngegama lika Jesu. Oh hallelujah. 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 Thank you Jesus. Hallelujah. Sibongile baba. Sibongile. Take all your glory, Father. In the name of Jesus, the Son of the living God. Nkosi yami siyabonga. Uzoprove ukuthi awukho engcwabeni. Hluthulelo zokufa nelabafileyo sesandleni sakho. Hallelujah. We thank you, Jesus. We celebrate victory. Victory, victory, victory. Egameni lika Jesu. Baba siyabonga. Siyabonga. Ukuthi ezintweni esibhekene nazo uJehova muhle. Umusa wakho umephakade. Nkosi yami intweni osinqobele kuzo. Sithi hashi nenkweli yalo. Ukuphoso lwakhe. Baba siyabonga. Ngegama lika Jesu. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. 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 Nkosi yami siyabonga. Ngegama lika Jesu. Nkosi yami ngisho intaba ebezime phambi kwethu ziphenduka amathafa. Ngobani leyo ntaba phambi kwakho Zerubbabel? Zonke intaba ziphenduka amathafa. It's not by might nor by power. It is by my spirit, says the Lord. Hallelujah. Shaya izandla kakhulu. Simnikeze udumo. Shaya izandla zakho. Oh hallelujah. Shaya izandla zakho. Hallelujah. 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 Jesus. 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 Siyabonga baba. Seliyaphuma ifa lakho.
seliyaphuma, phuma lisemandleni. Sibonga ukuthi zonke indlela esozihamba sihamba kanye nawe. Thank you, Father, for traveling mercies. Size siyofika endaweni esihlala kuzo ngokuphepha. Moya oyingcwele, siyabonga. Sethumusa wenkosi yethu Jesu Kristu. Thando likaNkulunkulu Baba, umhlelwane bukaMoya Oyingcwele aphumule phezu kwempilo yethu. Ngabanye izibo inkosi uJesu kulanda ibandla layo. Amen.